ngibingelele ubaba Mafohla, ngibingelele nebandla ubaba nomama. Ngixolise kubaba ukuthi ngingasukumanga ngithule ubufakazi. Angazi ngaqala ngakuphi nje, bengisanikeza usisi nami ngithi ake sidedelane. Safika la ekhaya, uma sifika la ekhaya sacela kubaba, sakhala kuye ubaba, bese simthatha njengomngane wethu ubaba. Masingene lapha sithethisa asho konke akuthandayo, sihleke sithi hayi ubaba ungakwenzi lokho, awusilale futhi ngenkani, siyalala la ekhaya thina. Kumnandi futhi la ekhaya bosami. Ibusiso ngishulele umbona la ubaba phambi kwamehlo akho. Mina kimi ke kwenzeka imanga mangila ekhaya, okuningi nje okwenzakalayo. Ngize ngithi yazi ngiyahlupheka ngalento enzakalayo kimi, ukuthi mangifika nje endaweni kababa ngibona konke okungamele ukuthi ena ngikubona. Hayi ke ubaba wasilungisa kubaba, sagezwa ngazo zonke lezi nkukhu ayishoyo, saye emfuleni konke, sabuya siyadayisa ke nosisi lo ngihamba naye, sidayisa ama product. Hayi siyangena ke emzini abantu, singene nala kungangenwa khona, kuthiwa hey la igebengu ezikhona, kodwa thina siyangena siphume nemali futhi basinikeze, kuthiwa la akukhokhwa. Hayi thina basinikeze futhi basikhokhele futhi imali. Hayi okunye futhi okwenzekile kimi, hayi ubaba wakhona ube lo muntu lo nje, obaba babuye bashintshe babe nezinto zabo. Ngicela ukungamphoxi kakhulu ngoba obaba bakhona vele la endlini. Ungenzela imanga ubaba kwami, wangithelela nathi ifoni nje okokuqala. Sajamba nje lengane ngathi ha senithandana kakhulu, ngathi yanikela umyeni wami mina. Zezingidelele ke, hayi ngabonga. Ukuthe ukuhamba kwesikhathi boom.